Kwabanye buka nje ngedade lakhiwe ngephepha kodwa ngezandla zika Michael kuphenduka ukhiye wokweqa ejele. Uma udokotela ephuma uMichael khipha ngamandla lidada alifake la kwi-drain. Idada lihambe ngamapayipi lize liyophelela eyadini, okusho ukuthi ukusuka la ungahamba ngamapayipi uze ufike eklinikhi. Konke okubonayo la kuyiphathi yeplan kaMichael, kodwa ubekade ngakulindele lokho. UWarden wavele wambiza. Kuyathusaka ukubizwa yile ndoda uma uyisiboshwa, kodwa uMichael akasona nje noma yisiphi isiboshwa. Ebhekene nemibuzo kaWarden wavele wadedela igazi warelaxa. Amazwi okugcina uWarden useyaveza ukuthi yini kahle kahle ambizele yona. Kuzokuba ne-anniversary yomshado kaWarden kungekudala, okwakha umfanisane we-Taj Mahal for umngane, kodwa ibukeka engaqinile kahle, iyazilengela nje ngaphakathi. uWarden unalo ulwazi lokuthi uMichael uyi-structural engineer, ufuna ukuthi uMichael amlungisele yona, kodwa uMichael wenqa ngeke akwazi ukumosha isikhathi sakhe ngalento. Okusemqoka kakhulu kuyena ukuthi athole indlela yokweqa la nokuthi akhiphe umfowabo la ejele. Kusenjalo uJohn uKhapadia wasejele ophethe ifethi uthola ucingo oluvela kwimafiya ajwayele ukuyisebenzela. Bathi bathole i-envelope, phakathi kule envelope unama-documents anobungozi, izithombe zofakazi nedade lakhiwe ngephepha. uJohn avela abona ukuthi uMichael phela osendele envelope, okusho ukuthi uMichael uyazi ukuthi ukephi ufakazi. uJohn neqembu lakhe bazama ukwenza uMichael ukuthi abatshele ukuthi ufakazi ukuphi, kodwa uMichael avele angethuki, atshele uJohn ukuthi akamfake eqenjini asebenza nalo eFX kuqala, yena angamsiza ngako uzokweqa naye la ejele. Ngale kwalokho ulwazi analo ngofakazi uzoya nalo ethuneni. Athumela abafana bakhe ukuthi bathi ayina kancane uMichael. uMichael akanandaba, adedele uRight kuJohn. Izinja zamngenela uMichael zimxoxa. Sniper sikithawa siyibone lento, sidedela ama-shots ambalwa hlakaze umcimbi. Even though uMichael wawuyena wayishawa, uWarden ubiza yena ukumfaka imibuzo ngoba uyena omusha la. Ngenxa yokuthi uMichael unqabile ukumsiza nge-Taj Mahal ekuqaleni, uzokuthola ithuba lokumphoqa kukenjalo uzomfaka emgodini for 90 days. Hayi kwanzima-ke manje 90 days shuthi uzothi ephuma lapho unqamlajuqu unqunywa kwamfowabo kuzobe sekudlulile. Kwamphoqa ukuthi ehlise umoya avume ukusiza uWarden nge-Taj Mahal. Esebenza nge-Taj Mahal usacabanga enye futhi iplan yokweqa. Kwabanye kubuka njenge-credit card nje ejwayelekile, kodwa kuyena liwukhiye wokweqa. uMichael ukhipha i-credit card ezigubeni zakhe, axebule iplastiki uvele ukuthi liyini. Kahle kahle i-access card yasejele. Ngaphambi kokuthi uMichael angene la eFox River, uMichael wafunda ama-access code, awabhale ekhadini eliblank, ebesefaka istika se-credit card ngaphezulu. Manje usenekhadi elibukeka linormal, kanti le card uzokwazi ukungena ngalo ezindaweni okungangenwa kuzona. Noma ngabe ama-guards ayamsesha, angeke kumoshele ipeni yakhe. Le card walakhela ukungena la kubekwa khona izinto zeziboshwa, ukuze akwazi ukuthatha izinto ezimbili ayezishiye eboshwa, i-mini-tape recorder ne-watch legolide. uMichael angene ephasiti i-underground, kodwa uma ethi ubala izinto zakhe, i-watch legolide alikho, kanti nalo liwukhiye wokweqa kwakhe. uMichael aye ku-DB Cooper abuze ukuthi kuyenzeka yini ukuthi ama-guards antshontshe izinto zeziboshwa. uCooper amtshele ukuthi lokho kuyinto ejwayelekile, and uma usuphuma ukuthola izinto ezidontshiwe akukho lula. Ngenhlanhla isela ukapteni uyagqoka futhi liwash akanankinga. Kukho lula kuMichael ukumqonda ngoba kuzomela asho ukuthi waze kanjani ukuthi lintshontshiwe. Okwamanje into angayenza ukuthi athole indlela yokuthi alintshontshe. Kusondele umfana omncane ugwetshwe 5 years for theft, naye ufuna ukuyosebenza eFX, so acele uMichael ukuthi amsize. Kanti ngenhlanhla noMichael udinga usizo, bese beyahlangana. uMichael uzomsiza amjoyinise eFX, yena asize uMichael ukuntshontsha iwash ngakusasa. Umfana omncane uqhutshwa ngombhede uyiswa eklinikhi. Hawu uyena lo mfana, ama-skills akhe antswempu kakhulu, uzuzwana nje. iwash lingasekho esihlakaleni sikakapteni, and ukapteni akasoli lutho, buyele emaselini. Umfana unika uCooper iwash likaMichael, kodwa noCooper naye unesicelo, ufuna ukujoyina iqembu eliqala. Ummangaze uMichael lokho ngoba wake wamcela uCooper kodwa wanqaba. Kwenzakaleni manje? Izolo ekuseni uWarden ubizele uCooper e-ofisi lakhe, wamazisa ukuthi indodakazi yakhe iphethwe umdlavuza womphimbo and isesibhedlela, ngeke liphele isonto isaphila. Lezi ndaba zamhlukumeza uCooper, emndenini wakhe besesele nendodakazi yakhe kuphela. Kumele ayibone okugcina yilowo okumenze afune ukujoyina iqembu eliqala. Ngakusasa uCooper ubonana noMichael, umnika iBhayibheli elinemali engango$100. i-serial number imesha le mali eyantshontshwa. Ubuke ngathi lo madala uCooper ufihle eningi imali, and bazoyidinga le mali emva kokweqa. uMichael avume umfaka uCooper ethimini. Okwamanje iteam isinabantu abayisikhombisa. Ebesiyaqala ukubona manje uMichael ukuthi engase bebaningi kakhulu, kumele kube khona okhishwayo la. Manje inkinga ubani? Ezandleni zalesiboshwa ngokuseduze kwakhe uphinduka ithuluzi lokweqa. uMichael ungaphansi esitampopweni ukhipha inkinobho kwenye impahla zakhe, ayijikijele eBhayibhelini elishonayo, ebese yalalisisa. Ukukhala kwenkinobho ikona okushoyo ukuthi kushona kangakanani. Hawu akushoni kakhulu, okusho ukuthi ukuslide la ngeke kumphule emlenge. uMichael abuke phezulu ukuthi kukude kangakanani ukuphumela ngaphandle. Anothise ukuthi izinto ngazismooth kakhulu, okusho ukuthi ayikho indlela yokunwantela la.
kodwa iyona kuphela le indlela yokweqa kumele enze iplan. Kodwa umuntu ohlakaniphe njengoMichael uwubala kakhulu phela kone enye drain ewu-half akhiphe uplastic awugcwalise izinto bese ethatha intambo ewu-8 meters awufekise uplastic ekugcineni uvala le drain ewu-half weplastic sekuyisikhathi sokuvulela amanzi. uMichael uplana ukuthi asebenzise amanzi ukumphakamisa ayophumela phezulu ngebhasi amanzi awaphumi avale kwi-main valve engaphandle. Ngakusasa isikhathi sokusebenza uMichael uqoqa i-main valve ngokuphazima kweso amanzi angena acuphe u-3 minutes 17 seconds amanzi esitampukweni ayakhuphuka kodwa ngaphambi kokuthi agcwale igadi isondele ngesandla. Sibone isiboshwa sezikhwehlelisi sonisha uMichael igadi ishaya indwele ibazisa ukuthi ababuyele emaselini. Ngenhlanhla sesiphelile isikhathi uMichael avale ivalve amanzi kusele kancane ukuthi aphumele ngaphandle buyele emaselini. uMichael uphuthuma kwi-drain la aqale khona aphumule izingubo zakhe bese eyadiva angene emanzini acoshe intambo akhuphuke ngamanzi. uMichael aphushe ikhava esamkhona aphumele efamasi yaseklinikhi la kustore kunamadada lawo awathenge phela. Ezinsukwini ezimbalwa uMichael wasebenzisa lawa makhemikhali ukubhodloza amapayipi aseklinikhi ukuze kungenzeki amaphutha. Wasebenzisa imbobo ukuvula imbobo kuleli payipi eselivekile esefaka lamadada kule mbobo. uMichael ayidonse intambo evula leli payipi akade elivalile amanzi bese eyeka intambo elethele kwikhava esamkhona useqedile yakhe yokweqa. uMichael yakufunga leli payipi elibunile ngokunola esekulisayela ngemuva sokwazi ukubona uTara owatha izandla zakhe. Okay, yonke into manje kusiwe kulandela amapayipi abuyele endlini abesebenza kuyona la kukhona khona abanye asebenza nabo. Kusenjalo uLincoln abone igadi iqhamuka aphuthume ukuxwayisa abanye. uMichael akakaphumi abakwazi ukuvumela ukuthi igadi ibone ukuthi kunomuntu oshodayo la. Uqhuba isikhathi uLincoln uphazamisa igadi bese kuza amanye futhi bambinze phansi uLincoln. Uma sebemkhiphile uMichael ngenkulu intokozo athi siyahamba namhlanje ebusuku. Wavele kwamncu nokuthi bajabule. Isizathu ukuthi uLincoln nokuyena engayi le escape base bemthathile bayomvalela emgodini and kusasa usuku lokunqunywa kwakhe. Lesiboshwa sithatha i-razor blade siyishisa ngelight sigoqe umkhono sithole indawana ye-tattoo bese ezisika kukhona akudonsayo ngaphansi kwe-tattoo akuvuli. Uyiphilisi elimnyama elincanyana wayelifake ngakoboshwa since umfowabo ezofakwa esihlalweni sikagesi kusasa uyalidinga leli philisi kumsindisi amkhiphi la ejele. uMichael wayazi ukuthi umfundisi kuphela onelungelo lokubona umfowabo so waqamba amanga wathi lo mgexe ubalulekile kakhulu kuyena. Wase ecela umfundisi ukuthi awudlulisele kumfowabo. Umfundisi wavuma. uLincoln wawuthola umgexe and wavele wabona ukuthi khona umqondo odlalwa uMichael ngalo mgexe. Mawubukisisa unendawo evulekayo ngaphakathi kunephilisi elimnyama nenothi elithi idla ngo-8 o'clock. Kusenjalo uMichael atshele i-team ukuthi i-escape iyaqhubeka siyahamba ngo-9 straight. uMichael akhiphe ibhuti alele amapayipi asemva ngesandla adonse isandla abulale amapayipi. Kungesikhathi esingakanani kuqhamuke ujele uBilly abafike behleli phansi bedabukile. uMichael achaza kwenzekile ukuthi kuqume ipayipi ngephutha besasebenza. Indlu isigcwele amanzi and uma kungalungiswa namhlanje amabhodi azovukomala. Iteam yangunuzo engathi ayithandi ukusebenza late kodwa uBilly wathi namhlanje ngeke umuntu okuyela emaseleni niyakhemba la kuze kube ukuthi niwakhiphe wonke lamanzi kodwa kuzosithatha ubusuku bonke. Wena ukusho ukuthi nizosebenza ubusuku bonke. Bebona ukuthi iplan yabo isebenzile ehluleka ukuzibamba bahleka kodwa uMichael yena wayengajabulile. Umfowabo wayesasemgodini and wayengenaso isiqiniseko sokuthi uzophumelela ukumkhipha emgodini. Ngo-8 uLincoln walithatha iphilisi waqala waphalaza agadi amphuthumisa eklinikhi. Emva kwesikhashana washaya u9 ambule irek ngalokho umnyango ngecrowbar kwakho wase kumngomumo sebelinde uMichael ukuthi athi singahamba. Bahamba ngamapaki belandela umgudu okuyimap bafika eklinikhi kodwa wathi uMichael mebuka amapayipi edrain wavele wajapha. Amapayipi akade wabhobozile asevaliwe ngale ntambama namhlanje iklina beyiklina yase ibona okuzwa iplumber yavala. Okubuhlungu leli abalifakile li-strong kakhulu so lokho kusho ukuthi umzila wabo usuvalekile. Baseklinikhi manje uMichael wazama ukulibulala ngemoto kodwa wangenzeka sezibafeleke manje.